So, hi guys, Sanbona. I hope you guys are doing well. If you're watching this video, please do know there is a Zulu version and English version. And this is a Zulu version. You're just gonna wait for the English version if this is the one posted first. But if you're watching this later, please look for the English one. Now, ngisana zami, hawubuthi niyaphila angazobibona le video kodwa ngiyibhizi ngize South Africa, so angazange kuba consistent in terms of isikhathi ngoba bengithe njalo Sunday na Monday, but i-content ngihlele ngishaya nje ngayo and angazi ukuthi bengibekelani isikhathi because but-ke sizela sizokhuluma ngokumuncwa kwepipi ithanda zami. Sesike sakhuluma-ke before ngokumuncwa kwepipi ukuthi ipipi ulimunca kuphi, iziphi indawo right ngoba besiba confused siyomunca lapha embotsheni siyodlalisa ngolimi embotsheni yepipi, kanti amadoda wona athanda ngezansi kwendawo le yepipi kuthiwa kumnandi kakhulu lapho. But-ke of course amadoda ahlukene, amadoda awafani, akhona athandayo kwenye indawo, akhona ezwayo, kodwa kubalekile ukuthi indoda yakho i-romance. Kubalekile ukuthi indoda ugijime nayo ngolimi sisi, kubalekile ukuthi indoda wenze amanga nayo. So my darling, my love, don't get one twisted. But-ke sikho kwi-romance namhlanje, sikwini sikusekumunceni ipipi. Ake niyeke guys uncishana namathi. Ake niyeke ukuthi mangabe uzomunca ipipi uncishane namathi. Ukuyibona lento ukuthi uthi umunca ipipi kube ngathi ipipi liyabambelela la, kungathi umlomo wakho ugravel. Lapho nifaka ama-lipstick, nifaka ama-lip gloss, nifaka yonke into. Mase usufika epipini umuhle uyisiphalaphala unjeyana nama-lips asoft but ipipi ku-dry, amathi asuwathandi mesuke efaka amadoda. Angikhulumeli wonke umuntu, ngikhulumela i-most of women. Ngifake i-video lapha ku-Instagram wami, ku-Instagram ngu-Cooking with Notes. Ngifake i-video ngakhuluma ngakho ukuthi imsele ikhekhe, leyo video over 10 million views, ngigcine almost a million likes. Ngibonile ukuthi abantu besifazana abaningi bafana nami ukuthi ingquza asithandi moyithimsela ngamathi, uyimunca bese uthi pho bese ushiya sekudripula amathi, asithandi leyo nto. However ke emadodeni matisa umlomo mfazi, umlomo awube manzi gele, uqale uthi before umunca ipipi nala ebese uyangena ipipi, ebese uyangena ngathi ukuze ipipi lingabi dry fanele uqale ngathi ulimunca la, yabo kanje la, uqala ulimunca la emaceleni, uhambe ngolimi, yabo lonto leyo ukuze kuzoba manzi. Uthi mangabe usufaka umlomo wonke akusalokho kubambelela la, usuba no gravel. Ipipi ifuna into smooth. Ngizonzela isibonelo, amadoda amashaya indlwabo ashaya ngelotion, ashaya ngovaselina, bashaya ngezinto eziningi ngoba bafuna ukuthi kube lubricated. Wena yini ukuthi umlomo umanzi, wena ufike nje ungene ngama-lips a-dry, ufike nje wena ipipi umuncu uyitshela ukuthi ku-dry, kulokhu ku-dry. Oh Nkosi yami, ngibona ngathi mina isikhumba-ke indoda kuba yinkinga ngampela ngoba ulokhu umhlipula isikhumba usibuyisela phansi usibuya phezulu. Fakani amathi manimunca ipipi ithanda zami. Ipipi nje limunci ngamathi, uthi ubhoxo emlonyeni, ushone khona mfazi, ushone khona. And-ke thanda zami, enye into ebaluleke nayo lokho, slowly. Yabo slowly sufunda ngendawo, muthi usufika nje wena epipini cha sis, ubuye ukhiphe uphinde ugrise. Ngobona sagrisile ungawafaki amathi in a way yokuthi indoda ngisho amasende sekujuza amathakho, ngisho embedeni sekumanzi, la eceleni emkenkeni wendoda sekumanzi ngoba wena ukhipha amathi amaningi. Amathi awalapha epipini ukuthi kube slop, kube slipperish. Bayayithanda amadoda leyo ukuthi kube manzi. So-ke awuthi-ke usubhekene nepipi usuyazi libanjwa kanjani, uyazi limuncwa kuphi ney'ndawo ngoba ngitshelile ukuthi iy'ndawo zokumunca ipipi iziphi. Uyibuke leyo video, khona la cucumber pot, uyibuke leyo video uzoyithola ukuthi kuphi nakuphi. Ebese-ke umatisa umlomo mfazi, grisa, musu ukuncishana namathi, amathi amahala, phuza amanzi. Umubona ngathi usukhathele, inhloso yakho bekuwukuthi umchamise ngomlomo, phuza kancane amathi, ubuyelwe ileyo nto leyo. Idli yogathi, ngantshela ngathi ucansa kumele lubhore from both side. Uma ngabe ubona ngathi usukhathele, thatha iyogathi ubulibamba kanje ngesandla, ukho ispoon seyogathi, ukho ispoon izokubuyisela umlomo ukuthi ugriseke, bese uyabuyela kuyolimunca ipipi, uyabuyela ipipi yolimunca, uyabuyela ipipi yolimunca. Mina into engishoyo. So-ke thina zami ngiyacela-ke ukuthi singayidlali le game yokuthi uhamba nomlomo nje kodwa wasuphumele ngaphandle ufuna ukubuka amanye amadoda, ufuna ukubuka abangani bakho ukuthi unama-lips asoft,
kodwa ama-lips ayagadlazela mase kumele abe sepipini. Nishaye iy'ngane zabantu la ngithathe indoda yami ye kanti awuthathelanga indoda bayimunce ipipi kwaba manzi kwaba slopperish wena uhleli lokhu uthathela indoda wena uhleli uza nomlomo omase ufike endodeni ulimove i-lipstick noma kuze kusale yona i-lipstick bese lokhu uyayiqhenya-ke usuyiqhenyela ukuthi uyayibona la sulokhu uyisula ngezandla. Mfazi munce ipipi silolu-ke nakhona ulithi nje bhoxo uthi bhoxo uthi bhoxo uthi bhoxo ukhiphe ulikhothe angithi noma ukhotha ingquza ngathi amadleme esikhotha ingquza khona indoda ekhotha kamnandi ikhothele ukuthi iyakujabulisa bese kuba khona ukukhothwa kwengquza kokuthi lo muntu ufuna ukukuchamisa. But-ke sengathi ngaba umuntu obe nayo i-conversation ukuthi mina ngichanyiswa ukuthi mina nje ngichanyiswa ukuthi umunce ubhontshisi umunce nje ulimi lingayindawo lihlale kubhontshisi attention yakho ihlale kubhontshisi not ukuthi uthi bhoxa phezulu usloporishe lokho nje ukungijabulisa bakwethu yabo. But-ke sengithi-ke nina-ke thanda zami angithi usukube nayo leyo conversation nendoda ukuthi uma imunca ukuze uzochama imunca kanjani. Nawe-ke mina ngenze kanje shanje ngetiphi yami mina ngifike ngiyenze leyo ukuthi ulimunce ipipi la phezulu mfazi ngilimunce ngilidlalise ngilibhoxozise lize lifike la ukuthi bhoxo kufike la emqaleni ebese ngithatha isandla sandoda ngisibeka la ekhanda ngenzela ukuthi angimuve ngepace ethandwa uyena yabo. So ngalesikhathi engithi kanje shuthi indlela ayile pace efunwa uyena uyabo lento sengiyekile ngeyami pace isuke ingajahile isuke imrelaxisa yabona nenzipho ngizonifundisa amasende kudlalwa kanjani ngawo isuke yami imrelaxisa ngimthinta namasende kancane nalipipi ngesimanga ngilibamba bese ngiyabhoxoza ngifake kuze kufikela ngikhiphe ngilibuke selimanzi ngimunce yabona into ephuma la phezulu le ngathi ujuice ngihambe ngifike ngikho mfazi uyikhothe ubukele uthi bhoxo ubhoxoza ubheke ezansi emva kwalokho kuthi ungathathi isandla sakhe sibeke lapha ekhanda lakho bese yakubhoxozisa-ke nendlela afuna ukubhoxozisa ngayo ungakhohlelwa ukuphefumula akubhoxozisa kumanzi njengoba ekubhoxozisa akubambeleli ukuthi uba ikhanda lakho uqinile kanti aliqinile inomlomo wakho dry angazi amathi amahala thana zami ngicela impede namasi siwasebenzise ukhumbuleke indoda ingazibe manzi amasende ibe manzi la kube manzi umbhede ngoba nakuthe unonsi asifake namathi hey mina ngiyalalela inkulumo zanothi mina ngisho ukuthi akudrizile yonke indawo. Enye into ke balekile as much as nathi sifuna amadoda abane conversation yethu ukuthi sichanyiswa yini mangabe kusuke kukhothwala nawe yeba ne conversation nomuntu wakho baby kunzima yini uma ucabanga ngachama yini ucabanga ukuthi ngayenza ukuze ngikuchamise nami ngeoral yabo lonto leyo kumnandi kwenza njalo unikhuluma mawukuthi uthi hayi baby vele into engazi ngize ngiyenze before but I think ukuthi I can become I think ukuthi ngaba relaxed and then-ke you know usungayithatha from there. But mina ngoba ngisho ukuthi angifuni ukubuza ngibeka isandla la ekhanda ngilokhu ngidle ngokuphefumula nje ngenza cishe mase ngisecishe kakhulu ngiyakhipha ngiyaphefumula ngiyabuyela yabo lento le ngimbuze futhi ukuthi do you want ukuthi ngibe ede nesandla so kube yabo isandla umlomo yabo lento le just ukuthi ngibone ukuthi kuzokwenzakalani. Now in each and every video ngasekugcineni kwayo ngizobe ngiyakutshela ukuthi ngidayisa ngomkhulisa pipi uma ungabe unepipi elisokolayo ipipi lakho aliqini kahle ipipi lakho lifuna ukuwa please do know ukuthi 1200 kune into ekuthiwa umveva uyawubilisa uphuze ayimpela uyashaya bese siba nama capsules uyayikhethela wena kusuke kuyikhombo ihambisana namaphilisi awu60 phakathi ebese kuba no-oil ogcoba nje la epipini uthi qaqa ama capsules uyaphuza ekseni u-oil umasaja ngawo ipipi ekseni 1 to 2 minutes akubona oil bakithi okushaya indlwabo ama capsules uyaphuza akusize ekutheni ipipi lakho liqine lithi ngqi akusize ekutheni ukuthi ukwazi nokubhebha kahle hayi ukuthi ubhebhe ipipi seliyakhathala abanye babuza ukuthi permanent yes ku permanent but-ke thana zami yekani ukuthi man order i-enlargement nicabanga ukuthi nizoba no-size wase-Nigeria into ekusiza ngayo ukuthi indoda mayikhula usana 18 uno-20 nepipi lakho eliyinsizwa eliqinile once wathi 30 40 ngoba nokudla enikudlayo kuyayehlisa ilibido yenu nepipi kuyalishrinkisa kwamanye ama-country njengamanje kuwubusika ipipi lendoda liya ngokugodola libuyele emuva. So i-product yethu what it does it will give you that manhood you had ukuthi ukusstretcha kancane ayizukukunikeza o 3 cm 4 cm. So ngicela ukuthenga i-product ungadideki
especially unepipi eliwayo, ipipi lakho aliqini, ipipi lakho alenzi kahle, ipipi lakho alifuna ukuvuka, please try umkhulisa pipi wethu 1200 ikhombo, amaphilisi awu-60 no-oil khambisana ndawonye. Mase ukuthi uma ungakufuni lokho, sinokubiliswayo okunje, ubizwa ngomveva, uyawubilisa umveva bese uyaphuza. I-instruction ikhona ibhaliwe ngaphandle, izinto eziwu-2 ezihlukene kodwa ezenza umsebenzi owodwa. Kuphela kungukuthi uma unqena ukubilisa ekuseni ungaphuza la emaphilisini uthi nje xa uyile emsebenzini. But uma ukuthi umuntu ongenankinga nokuvuka ekuseni ubilise umveva, ungabilisa umveva. So ungabe usudideka ukuthi hayi ukufuna konke, cha into eyodwa but kuhlukene. But ke namakhamba phakathi ahlukene. Abanye baye ba-order ama-capsules athi hayi ngiyawubona umehluko kodwa ngakeza ngicela ukuzama nomveva, asenga umveva hayi ukuthi ukumixa ndawonye. Bese kuthi sibe nomlondo. Umlondo ukuthi ke mawukuthi ipipi lakho li-right nje awunankinga kodwa i-energy awuyizwa kahle, 130 rand, ama-Tipex awu-4 phakathi. I-Tipex elilodwa uphuza kathathu. So uthatha i-Tipex elilodwa ufake enkomishini uphuze, ungalitshintshi, uzophinda ulisebenzise futhi okwesibili, uphinde usebenzise okwesithathu, elilodwa i-Tipex. Lu-130 rand, kubizwa ngomlondo. Inamba zama-distributors esanizami ngoba ngibe busy ngingawuphenduli WhatsApp, ngizoyifaka down below kwi-comment section. Ungene la uhambe uyocinga la abantu babhale khona kwi-comment la ezansi, uzoyifica nje kunama-distributors inqwaba. Ma ingekho i-distributor la ukhona wena, fonela noma ngabe iyiphi, ucele ikusendele ngophepha, 60 rand, u-60 rand uthatha 5 to 9 days. U-Aramex nawo siyawusebenzisa, uthatha 3 to 5 days, 100 rand. Sibe no-postnet. U-postnet satha ngisho overnight, kodwa unama-price ahlukene. Kuye kuba kwezinye indawo 110 rand, kwezinye indawo 130 rand. So ngizofaka iy'namba ke down below la kuyo le video. Bese siba ne-Congo dust. Ngangcono ukuthi ngiyiphethe as-Congo dust. I-Congo dust nje iwupowder omngako omncane. Unfortunately ngeke ngikwazi ukusukuma ngiphinde ngibuye ngizonenzela enye ivideo. I-Congo dust incane nje ingaka. Eyami ke u-original, that's why incane iyakusebenzela. Nenibuzo inayo inside effects, ama-products la amanye awanayo, i-Congo dust inayo. Uma uyigcobe kakhulu izokwenza ipipi libe nami lingabe lisama. Uma uzoyigcoba namhlanje i-Congo dust uyisebenzisa ubhebhe kahle, kuyasuka after 2 days uphinde uyayigcoba, izovela ipipi libe nami because ihlala emzimbeni, uzoza mase ubhebhe isiphelile. Musana ukufuna ukugcoba namhlanje ngigcobe kusasa, ugcobe ngalo la suku ipipi lizovele libe nami. Lalelani, uma ipipi libeleke nami, inikeza noma 3 days to 4 days before uthi ungayitry. Ma uyigcoba i-Congo dust uthi nje kancane bese ugcoba la epipini around imbobo yepipi, uthi kanje, uthi encane bese uyafaka la, bese uyagcoba la phezulu ipipi, bese uyamboza ngoplastic. Uhlala uyibukela i-TV noma 30 minutes to i-hour, uhambe uyoligeza ipipi. Hayi masuphepha uzophepha umhlolo. Uzophepha i-Congo dust yokuthi ulaste longer embedeni. Ngicela futhi sanizami ni-understand i-product ukuze mase nifika ungafika usathi ngiqhamuka ku-YouTube ngisazobuza ukuthi umlondo. And guys, we don't do i-consultation. Awufika ukuthi mina nginenkinga kanje ngangisiza ngani, cha. Wena ulalela i-product ukuthi ngithi mina umlondo owe-energy ushaya around amaningi. I-Congo dust yokuthi ulaste longer embedeni. So uma uthenga i-Congo dust uyazi ufuna ukuchama, ukuphuza ukuchama. Yayibona lento le? Exactly 170 rand. Umkhulisa pipi wepipi elibhocobela, ipipi elikhathele, ipipi elinciphayo. Ufuna ipipi lakho ukulibuyisa ukuthi lishaye libe ushaft iliphamp. You understand? So 1200 umkhulisa pipi ikhombo iyaphuma iwu-60 no-oil okugcoba nje ipipi 1 to 2 minutes. Bese ukuthi lo ukhombo leyo. Uma ungayifuna ikhombo uthenga umveva nje uphuma uyikhambi elingaka oyibilisela wena lona. Exactly ke thanda zami. So ke ngibalile. Kwabesifazane sinetiye lokushisa isingquza. Lokuyenza ibe tight, ama-mood swings, ma unama-mood ungalali kahle, nama-period pains, sibe 130 rand. Bese siba ne-womb cleanser. I-womb cleanser yoklina isinye, isinye sakho si-dry, isinye sakho siphuma into ongayi-understand, isinye sakho simanzi, isinye sakho nje awusi-understand, ngisho uyochama, umchamo ngathi uyanuka. Only 250, ama-Tipex awu-10 phakathi, uwaphuza wonke aze aphele ngoba ayi-treatment, alapha ingquza inuke kahle, nawe ngaphansi unuke ube fresh. Yes, isithanda sami. Yonke into izobe la down below. Khona ngikhohlwayo kwabesifazane, sibe nempeso yabesifazane, sibe nempeso yabesilisa. If impeso uyayazi, sinayo impeso yabesilisa ikunika i-energy, nayo impeso sinayo impeso yabesifazane ikunika i-energy. Impeso yabesifazane iphuza ne-Coca-Cola noma uyiphuze ne-Stone, noma ke usungayiphuza namanzi ke kodwa fanele kushise. Amadoda impeso uyiphuza namanzi abilayo, noma uyiphuze nesobho, noma uyiphuze namahewu. Amahewu akho ngathi ngahlala ngaphandle kwe-fridge at least noma usuku alale ngaphandle ukuze angabandi ngoba makubanda ke uyizwe kahle i-products. Ngicela ungakhohlwa na ukusubscribe ngoba amaningi ama-video asafika. La ngezansi ngizoyifaka iy'namba zama-distributor. Ukhumbule uma ingekho i-distributor eduze kwakho,
noma ngabe iyiphi number ungacela kuyona ukuthi yazini eseduzane na uthi yazi ngicela bengifisa le product ngicela ukuthi ungisendele yona ngoPep noma ngo-RMX 100 rand uyashesha no Postnet uyashesha uPep ubuye uthatha isikhathi so ke ngiyanithanda niyezwa ngcongcwezona zami